Uyazi umehluko phakathi kalo nalo ncane kakhulu. Lona akayidli imali, lona udla imali, lona akenzi lutho, lona futhi naye akenzi lutho. Umehluko la ufike kube khona. Lona uthi engenzi lutho kodwa engayidli futhi imali, ilento engidida ngayo. Lo uthi engenzi lutho edla imali, akenzi lutho ngoba imali usuke seyidlile. Lona mawukuthi kwenzekile wathola ithuba lokudla imali akajampisi, uthi nje kancane, uyabo, udla sangitshontsha. Hayi lona akadlali nemali, lona uyidla ngempela imali. So into ebengiyisho bengithi mina wena woza uhlangane nalo, uyambona lo, woza wena uhlangane nalo ukuze simchithe lo, ngoba lona imali eyidla kakhulu imali. At least wena uzothi mawufika ufikela kulaba uzokwazi ukuthi njoba imali ngingakwazi ukuyidla, into engizoyifunda kulaba ukuthi ngisebenze, uyabo. Lo vese uzobe ngasenathuba ngifuna nokukhuluma ngaye, lo uzobe ngasenathuba. So wena woza ke sizovotela lo, woza wena sizovotela lo, lona somchitha vele lo. Khona nabanye sizobathola kuye lo ukuze sivotele lo, ukuze sichithe lo. So wena ke woza thina sizovotela lo, lona somchitha ngoba wena imali bese awujwayele ukuyidla, uyidla imali, into ozoyifunda nje la ukuthi kuyasetshenzwa. Wena angifuni ukukhuluma ngawe, ilokho nje mina bengikucela.